don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. Fans on the TV, it's the Petro Premiership, Orlando Pirates 3, Golden Arrows 0. I'm joined by Mr. Mdluli. Yeah, Stibo, mina ngithanda ukubonga ku coach wethu. Yeah. Yabona uwayesho uphumuzo manenza ari zwithu zamanakanaka. Kusho ukuthi into ezinhle. Uyayibona into le. Ucoach wethu usenzela into ezinhle Sithibo. Sithanda ukubonga. Namhlanje sithi farewell kuye. Uyayibona into le. And manje njengoba ahamba usishenani ne 3 point plus 3 goals. Uyayibona into leyo. And then labo siduma ngabantu bangajabuli kakhulu. Bangajabuli kakhulu. Abangajabuli kakhulu ngoba bangathi bheka Sithibo le Nedbank sibanikile. And mawungabheka ucoach wethu uye wakhipha uMakhopa. And uMakhopa uye beka abahlupha. Uyayibona into leyo. Wathi hayi ngcono ngenzeni ngikhipha uMakhopa bazokwazi wenza ukudlala. Le cup sibanikile Sithibo. Mabangajabuli kakhulu. Bangajabuli kakhulu. Banesikhathi eside bangalazi icup labantu laba. And Sithibo bajwayela icup lelamaplanga. Bajwayela icup lamaplanga labantu laba. Legends Cup. Bajwayela Legends Cup. Bajwayela uMakhufe Cup. Manje sithi uthi sibanikeza iNedbank. Yensimbi. Uyayibona sibanika nemali. Uyayibona into leyo Steve. 7 million. Uyayibona into leyo Steve. Uyayibona. Hayibona siyababongela Steve. Uyayibona my man of the match namhlanje umbukazi TLB Steve. Ngiyabonga. Thank you my brother.